Ake siqhubeke sibheke laphana u2.1.3. U2.1.2 sisibonile ukuthi i-answer yakhona yini i-functional isomer. Kanti lapha ku2.1.1 bebefuna ama-letters that represent two organic compounds that are isomers of each other. Sathola lapho ukuthi u-C no D. Ake sibukeke u2.1.3 bathi write down the general formula of the homologous series to which compound B belongs. Uma umbheka uB lapha yakhumbula njalo bebefuna ini i-homologous series. Bafuna ini isibongo. Isibongo wakabanike uB. Mase mbheka uB laphana uzothola ukuthi kune triple bond. Njengoba kune triple bond ibond sesothini ke leyo i-alkyne. I-alkyne ukutshengisa ukuthi inani ine triple bond isibongo sakhona yini i-alkyne. Ubani konje lo question bani u2.13. Answer khona leyo. Ebese kuthi ku2.1.4 bathi name of the functional group of compound F. Bathi write down the name of the functional group of compound F. Yabona ke manje bafuna igama le functional group ka compound F. Ake simbhekeke u compound F. Yakhumbula ngithi ngesikhathi ngichaza lapho ukuthi ngithe kuma alkenes i functional group yakhona yini i single bond, alkenes double bond, alkynes triple bond, kuma alcohols ngathini i hydroxyl group. Kanti lapha kuma aldehydes nama ketones kunani kune carbonyl carbon. Uyabona? Ake sibukeke la ku F ukuthi kunani. Lapha F mengithi ngiyabuka nawe buka lapho ku question paper yakho kuno OH lapha ongezansi. Lo OH umele ini i-alcohol yona functional group leyo. Okusho ukuthi answer ke ka 2.1.4 sesothi yini i-hydroxyl group. Ngishiloke ngathi kuwena uma kwenzeka ukuthi ukhohlwa igama le functional group ungasebenzisa isibongo uvela uthi alcohol mawubona ukuthi hayi uzukhohliwe kodwa ngoba sekutshilile ngeke usakhohlwa i-hydroxyl group OH. Okay, ake siyeke ku2.2. Bathini ku2.2 uyabona njengamanje senze njani sisebenzisa lolu lwazi lamathuluzi lawana okumele wakhumbule wazi ukuthi asebenza mekunjani. Uyakwazi ukuname ama compounds, usuyakwazi ufunda ama rules akhona ekwi textbook yakho, uwazi ngekhanda lawo ma rules okuname i-organic compound. Uyawazi ama isomers sengitshelile ngenza example ama types awu3 functional isomer, chain isomer ne positional isomer. Okay. Ake siqhubeke la sibuka ukuthi 2.2 udinga ini. Write down the IUPAC name of 2.2.1 compound A. Ama rules. Usuyawazi na ngekhanda ngithi njengoba wazi ngekhanda sekulula ke manje ukuthi usebenzise ini usebenzise imithetho 2.2.1. Okay. Bathini ke compound A, ucompound A lapha mesimbheka okuyiwona lo. Kuzofanele si-identify any longest chain. Umthetho oqala loyo, leyo longest chain esibiza ngani? Esibiza nge-parent chain. Yona nto kufanele si-identify ke la. Rule number 1 loyo. Bese sika sayenza into ecishe ifane nawo le. So sesiyazi ukuthi sizoqala ngakuphi 1 2 3 4 5 6 la. 1 2 3 4 5 1 2 3 siyacinga siya-identify. Nawe yenza njengoba ngenza ngisho bakuthiwa kusesona le structure lesi. Mme kufanele uname i-compound uzocinga njengoba nami ngenza nje 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6. Okusho iyangicacela la ukuthi yini i-longest chain yami yini ile. Yona longest chain yami ke le. Uyabona? Okungekho kwi-longest chain, okungekho kwi-parent chain sesikubiza ngani? Nge-branch. Nasi branch. Uyabo? Naye lo uyi-branch kodwa ke manje khumbula ke. Uyabona ngesikhathi senza ama-functional group ngithembe kukhona i-halogen. Halogen group number 7, ubromine noma ukhona uchlorine noma ukhona iodine noma ukhona ufluorine. Lo useyini manje
noma i-branch kodwa ile branch le enjani especial uyilento esibiza ngani nge-VIP bangama branch la uyabona bangabohlezi bangama branch uyabona kodwa lo useyini use-VIP angithi ukubone medlale ibhola lapha e-stadium kunendawo yezici ukuthwane uyabona isicuthwane ke lesi uyakhumbula lo mthetho olandelayo uthi number the parent chain number the longest chain such that the branches get the lowest numbers uyabona ke manje ngoba sekukhona i-VIP noma yini i-VVIP laba awusanambarishi i-chain ngendlela ukuthi labathola inamba encane kodwa kufanele athola inamba encane la ubani yilo oseyini oseyi-VVIP ngoba uyini uyi-functional group laba ngama branches lo uyi-2 in 1 uyi-functional group aphinda beyi-branch ake sibone ake sibheke lokuthi mesiqala ngala kuleli side asewu2 manje ama-else ile yokuqala ile yesibili uma ngiqala ngala ngifuna ukubona ukuthi lo uzothola akunandaba nalaba abanye yabona ukubona emcimbini osisi sebehamba nama tray beqala bajwa uqala kumfundisi makuthi ke khona umtshebeke yabona o special bahamba baze bayoguqa nangu untshebe nangu umfundisi wena ke lo ngadlala njalo uBR ke la buka fanele sibhekele ukuthi uthola inamba enjani encane laba sobe sigcine ngapha kuqala ngayo ukuthi kuzoqala ngalo ukuthi adle bagcine la 1 2 3 4 couple number 4 lo couple number 4 mesiqala ngala kodwa mesiqala ngala 1 2 3 uyabona ke manje sekufanele siqale la asakwazi uqala ngala sinandaba labantu okwamanje na fanele siqale ngala lo sesomenza couple number bani couple number 1 couple number 2 couple number 3 uyabona ake ngenze nje na seku1 lo ama position lawe ngwalokhu uzayo engwabhala ngazi udideke ukuthi nangu 3 manje usengibhala u1 sekwenzakala cha ama position ngilandela imithetho yani iyokuname ama organic molecules 3 4 5 6 uyabona senginoba manje lapha ngino 3 bromo lo ukapho number 1 number 4 nalo kapho number 1 number 4 uyabona umthetho wesibili ke lo uthi number the carbon chain such that ama branches athola i-lowest number kodwa ngoba bekhona i-functional group ngiqale ngalapho khona ini i-functional group eyi-branch uyabona umthetho ke wesithathu usuthi uma unama branches uma ewuthula ama branches awuhlobo lodwa uzosebenzisa udie noma utry noma utetra depend mangaka kodwa mewu2 uzosebenzisa bani udie uyabona nje la awu2 sino die la bese omunye umthetho uthi uma ke unama branches ahlukene for example no ethyl no methyl usuzosebenzisa alphabetical order ubani ozaqala phakathi ka M ka methyl no E ka ethyl u-E uzaqala kwenzakalani ke uma uthola ukuthi o ethyl bawu2 noma ake sithi nje u-ethyl uyedwa o methyl bawu2 noma bewu2 soba no dimethyl bese ba no ethyl senze njani ke lapho cha khohlwa udaka ngendawo kwi-alphabetical order thina nje soloko sibheka u-M no-E ngishabe kuthola no-E naye uno-T mhlawumbe u-triethyl thina sibheka bani u-E ka-ethyl u-tri lo siyamziba uyabona shuthi ke la sinobani sino-dimethyl kodwa manje sinobani sine-branch eyi-functional group la sino-bromo uyi-branch eyini eyi-functional group eposition number bani number 3 sesoba nobani ke sesoba no 3 dash bromo dash labo methyl bangaki bawu2 ama position akubani 4,4 dash dimethyl ebese sogcina ngana isekho kenye branch sesinani sesine parent chain noma longest chain inama carbons amangaki 1 2 3 4 5 6 mewu 6 sisebenzisa bani uhex ngoba kunama single bonds in between so thibani hexane uyabona buka lapha uyabona iformat yala ithini ithi uqala ngeposition uze ngebranch buka la nansi parent chain okuyi longest chain
lana ke sesinani i-position ye-branch negama le-branch. Lana besinohlobo ke olubili lama-branches. La besino-bromo i-branch abe-functional group, i-position yakhe nangu u-3, igama lakhe, branch name. Ngoba sinenye futhi ama-position akhona ne-branch negama, kodwa ekugcineni fanele wenze sure ukuthi ugcina ngani nge-parent chain. Iyona format-ke le yani yegama lani le-organic molecule. Ngiyadlula ke lapha. Asiye lapha ku-2.2.2 compound B. U-compound B wona angiwudwebe nje ukuze uzobona, uyabona. Okay, angiwudwebe ulokhuzana. U-B ukuze uzoyibona lento leyo. Uthi uhlangana nami endleleni. Mina ke mawuhlangana nami endleleni awusho usawubona. Uyabona nje umthetho wokuqala uthi number uthi njalo identify the longest chain. Usawubona wakho nje mangibona ngingakwazi uzothi identify the longest chain. Usawubona sesizoneke lapho ngokuthengela ngisho iCoca-Cola mawuthi ubuza iCoca-Cola. Ngoba ngiyazi uzophasa. Okay. Lapha yasino H sibe no C la CH3 C triple bond C bese siba no CH3. Okay, nakhona futhi la solandela imithetho yokuname. Umthetho wokuqala uthini? Identify the longest chain. Okay, ngizoqala ke la mina ngithi 1 2 3 4 5. Okay, awu 5 mengithi 1 2 3 awu 3 lo. 1 2 3 umunye 3 lo. 1 2 3 awu 3 futhi nalo. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Awu ngivele ngikhethe lo ngoba lento iyafana. Ukube bengithanda bengizothi kusayi longest chain le ngoba i longest chain ama carbons amangaki kule molecule? 5. Yenza isiqiniseko ke sokuthi in the case kukhona i-double bond, i-triple bond or OH, i-parent chain, i-longest chain must contain i-functional group. Uyabona nje ke sithi mhlambe besinamanye ama-carbons la anama-single bonds in between. Nansi i-functional group la. Angeke uzukwazi ukuthi ukhethe le chain le, ngisho abakusone bewu-6 ama-carbons akhona. As long as ingenayo i-triple bond, ngeke size sikhethe, kufanele sikhethe le nani ene-triple bond noma ene-double bond noma eno-OH noma eno-BR. Uyabona? Mayina ama-single bonds anginandaba ngakhetha noma yinayiphi. Okay, sesinayo ke i-longest chain. Now umthetho wesibili uthini? Number the longest chain such that the branches get the lowest numbers. Ngenhlanhla ke la i-functional group is within the parent chain. So la nanoba yini bangama branches. Une carbonyl to methyl. I-carbonyl to bani umethyl. Uyabona? So ke sengizonumberisha such that lo uzofanele uthola inamba encane bese labalandeli. Uyabona njalo nansi enye VVIP. Uma ngiqala ngala i-VVIP thola bani? 1 2 3 after carbon number 3 nani ne-triple bond. Okay. Mengiqala ngala lo uthola bani? 1 2. Ake sibuke labo bathola ba 1 2. Mengiqala ngala laba bathola number 2. Kodwa manje ngoba khona inkunzi malanga, khona i-VVIP, khona triple bond, khona i-functional group, ngizothi 1 ngiqale ngala ngithi 2, ngithi 3, ngithi 4, ngithi 5. Nginambarisho bani ama-carbons. Igama ke selizawuthini? Ake ngisuleke la bengitshengisa nje i-format la ukuthi fanele kanjani. (2.2.2) sesothi ke bakufona ngiklapha 1 2 3 4 sesothi ke 4,4 dash ngoba babili umethyl seso introduce ilokhuzana i-prefix ewubani ewu-di
methyl. Uyabona? Bese kuthi ke ilokhuzana i-parent chain yethu inani triple bond. Mangaka ama carbons akhona 1 2 3 4 5. Mewu 5 bani? Upent. Pent ngoba sesine triple bond manje sesothi ke dash after carbon number 2 dash 2 dash bani ngoba upentine wine. Uyabona? 4,4 dash dimethyl pent 2 wine. Uyabona? Asizeke ku 2.2.3 bathi ke asiname ucompound C nangu compound C. Uyabona ke lo ulula lo ikakhulukazi me kanje kungenzeka kube khona umethyl la yabo ibranch nala apply imithetho efanayo oqala lokuza identify the longest chain. Yabona ke mo identifier la fanele uqale la ungakhona khona i-functional group. Yabona iyohleli segcineni ke kuma lokhuzana kuma aldehydes. I-functional group nje iyohleli segcineni noma seqaleni ngindaba ngithi eqaleni noma segcineni isegcineni mawuqala ngala. Iseqaleni mawuqala kuphi ngala uza ngala. Nanti igcina nanti iqala. Kodwa mangiqala ngala igcina le. Kodwa ngoba i-aldehyde iyohlezi number 1 ngoba phela yini EVVIP. Uyabona? So ke la ngoba sinama carbons amangaki 1 2 3 4 sinama carbons awu 4 sesizothi ke lo ubani ngoba awu 4 sesothi ubutanal. Uyabona nje ama lokhuzana ama aldehyde ayohle ngasonke isikhathi azohlezi egcina ngobani ngonala noma ngonala mawuthanda. Futhi zimbili indlela zokubona i-aldehyde. Eyokuqala ukuthi mawunikwe igama ubheke i-ending noma ubhekele lesithini i-suffix uthi gcina ngoba njengoba ku-butanal nje usuyabona thini i-aldehyde. Ama-aldehydes awugcina ngobani ngonala kodwa ungenawo egcineni unala. Uma unikwe i-structure uzobuka nje le-functional group. Uyabona? Hawu imnandi lento ilula uyabona. Ake siye ke manje ku question 2.3. Compound F reacts with a carboxylic acid to form compound S in the presence of a strong acid. Uyabona ke manje? Sesiya kulento le ngingakhuluma ngayiqaleni ngithi ester engingayibalanga lapha kulezi ayibongo engiyibalile ngalesa sikhathi. Ma-esters. Akheka kanjani ke ama-esters? Ake ngisuleke la kuzoyibona kahle lento. Angivele ngisebenzisa yena lo unumber u-F. Kwase kuzoba no-OH la. Okay. Bathi compound F reacts with the carboxylic acid to form compound S in the presence of a strong acid. Sebethi write down the type of reaction that takes place. Okay, bafuna nje uhlobo le reaction olwenzakalayo. Angenanga kuma reactions. Emanothi nakho encwadini yakho akhona ama reactions. Kanti uzophinda ungibone ekuchazela khona ama reactions. Kodwa kwamanje nje usafuna ke senze isummary. Uyabona uma sine ake ngenze ngithathe efishane ngoba manje babuza nje into esimple la. Ake ngithathe lo. Ngimhlanganise buka. Uyabona lo ngithi no OH la akekho u double bond O la lo carbon. Lo sino C double bond O no OH la. Lo usuyabona ukuthi wakabani isibongo sakhe owaka carboxylic acid. Mengithi isibongo nje homologous series. Lo ngoba no OH wakabani owakatshwala, utshwala alcohol, waka alcohol lo ngoba no OH.
ungabadidanisike ngoba nayo nawo OH kodwa lo OH lo hambisana nobani no C double bond O. Uma ngakho C double bond O kuno OH nje kaphela kanjena nje sekuyini utshwala ualcohol lo. Uethanol lo angilibhali igama lakhe lo bani uethanol. Ngoba ama carbons awu2. Lona sizothi bani 1 2 3 ngoba nama carbons awu3 sizothi bani upropanoic acid. I-acid le. Okusho abantu baka-carboxylic acid uzobona kanjani? Uzothi mawufunda ilist phansi. Uma ubona igama elithi propanoic acid, ethanoic acid, uyabona? Usuyabona abaka-carboxylic acid ngoba i-suffix ithini? Oic noma noic acid. Uyabona? Noic. Ngisho kuthiwa ubutyl noma carbons awu4, butanoic acid, pentanoic acid, hexanoic acid, octanoic acid, heptanoic acid, uyabona? Noic acid. Bagcina kanjalo ke abaka carboxylic acid. Mawukuthi bawunika i-structure sabo, nami uphambi kwakho usuyambona, uyobona nansi functional group yabo. OH bese kuba C bese kuba nalento. Uyobusubona noma kanjani lo. Isibongo sakhe nje wakabani? Carboxylic acid. Kanti waka alcohol yena ukuze ukwazi ukubona uyogcina ngo-OL. Angithi ngithele ubani igama lakhe uethanol. Buka, ugcina ngobani? Ngonol. Ungabaphambanisi ke nonala. Ubani singathi ubani lo nol, noma sithi nje ol, ya. Ugcina ngo-ol. Uno OH indlela ukumbona leyo. Buka. Bathi bayabuza lapha ku 2.3.1. Babuza ukuthi write down the type of reaction that takes place between ulokhuza no compound F kanye nani ne carboxylic acid. Ukuze bafome ucompound S. Asimazi ucompound S abamtshengisanga lapha. Kwenzakala lento uma kune acid enjani strong njengo sulfuric acid. Kwenzakala lento lapha ya lo nalo bavele bashayini iskimu bayadudana. Lo angijabona uOH lo nalo bani uOH kodwa lo OH lo uvele yathi hayi ngeke mina ngifuna umngani. Lo H lo okula uvele yathi mina ngifuna bani umngani oqhamuka kuphi kwi-alcohol kohlezi kunjalo. Mebehlangana bakha lento esithini uH2O. uH owodwa uqhamuka kwi-alcohol, uHO waqhamuka kwi-carboxylic acid kuze kwakheke bani uH2O. Ebese kuzokwakheka nansi into enye eyakhekayo. Yabona ke lo O ake ngimfake ngo-red, uyabona? Bese ke ngibuyisela yonke lento ngo-orange. Buka. Yabona ke manje sekunomehluko ke manje. Buka. Sino O nangu lo O lo. Buka lapha. Ngifuna siqhathanise upropanoic acid nalo. Noma ke phela ngesiyena ulokhuzana. Ilokhuzana i-carboxylic acid le. Uyabona sino OH. Uyabona ngakule side besikade sino H kodwa manje sesinani? Sesinama carbons no hydrogens. La exactly nje obenjalo lento leyibuyile. Uyabona ukuthi kunomehluko lento efanayo kodwa kunomehluko futhi omkhulu. Lento ke esiyakhekile la sibiza ngokuthi yini? I-ester. Angisho ke lo ester lo mngane wakho. Uyabona ama esters nama compounds atholakalayo endaweni ezahlukahlukene einkampanini zatholakala khona. Buka. Uma sesemqamba ke lo asilandeli lemithetho le bekade silandele ukuqamba ama-alkenes, alkenes, alcohols and so on. Lana nje kusimple. Buka le part, uyabona nje vele ufike ubuke bani lo oxygen lo nama single bond. Babili lo oxygen abakhona la. Wena ngifuna ubone ubuke muphi? Buka lo oxygen lo one single bond ngala, one single bond ngala. Uyabona? Buka yena. Ebese kuthi le ndawo noma le part le eno double bond O izoba segcineni kwegama. Izoba i-parent chain. Bese kuthi le part lenganawo oxygen izoba i-branch. Kanjani na buka ke.
mangaka ama-carbons akhona la awu-2 me-2 sithi bani ethyl ngoba sekuyibranch sekubani ethyl mangaka ama-carbons la 1 2 3 awu-3 ethyl propanoate. Ngisho ngabe kuthona le part ingala lo ungala wena nje fika ubuke lo buso uyayibuza ukuthi lo carbon lo one double bond no ungakulephi side mengala nansi branch yakho kodwa lo mengala lo engala ibranch yakho izoba ngakuphi izoba ngala still igama kuzoba bani ethyl propanoate. Okusho ubabona kanjani ke baka Esther abantu baka Esther nayo Esther phela uyini uyisibongo angazi noma umlando uyawazi laba ukuze bakheke kudinga ukuthi kuhlangane bani u-ethanol propanoic acid yibonge ingafani lezi uyabona njengoba siganiselana nje yabona kuyenzeka ke emlandweni kudala uthola ukuthi ubhuti nosisi bazoganga bese kuphuma ingane leyo nto leyo bese kwakheka isibongo esisha angazi noma ukhuzwayo yini abanye bakhona ondima ende ezinye izibongo nazo lezo ezaqhamuka kanjalo uthola ukuthi ingane zandawonye zizodlala imizodwa bese kugcina phuma ingane ukuganga ke lokho okwasekudaleka isibongo uthuna ukhuzwa uyabona sesinesibongo esisha manje ubani u-ethyl propanoate even though labo bengasibona bandawonye yabona kodwa ngizama ukuchazela ukuthi sekuzaleke isibongo nje sihlukile uyabona ukuthi bane functional group abehlukile kodwa icishe ifane kabani nama carboxylic acid. So ke le process le ukuhlangana ka ethanol propanoic acid bakhipha water kanye ne ester siyibiza ngokuthi yini i-esterification. So we process ke manje esterification okusho ukuthi answer ka 2.3.1 yona lo esterification uyabona akangidluleke manje ngiye ku 2.3.2 bathi compound S has an empirical formula of C3H6O and a molecular mass of 116 grams per mole. Sibekhuluma ngani nge-empirical formula. Angazi noma sayikhumbula empirical formula. Kodwa grade 11 bayakhuluma nge-empirical formula. I-empirical formula iyini? Iyi-ratio. Kahle kahle ikutshela ngokwe-ratio ukuthi kule molecule nayo kunama carbons amangaka ngokwe-ratio ama-oxygen amangaka o-hydrogen amangaka. Ebese kuthi molecular formula ikutshela ngqo ukuthi yabona ke la. Yabona nje la. Kuno-carbon amangaki? Ake ngibabhala yabona kuno C 1 2 3 C3 OH bangaki 3 5 7 8 H8 bese kuba no oxygen onjani owodwa uyabona. Uma ngifuna ukuthola i-empirical formula la into engiyenza kufanele uyenze ukudivide lezi number ngani ngenumber ezongena kuzo zonke lana ke siyabona 2 3 akangeni 8 u2 akangeni 3 u2 angena 8 so sesingamultiply ngalento le la i-empirical formula izofana ne-molecular formula so kunama cases kanjalo kodwa ukuze ukwazi ukuthola i-ratio kofanele uthathe lezi number usukunazo la uyidivide ngenumber encane ezongena kuzo zonke inumber uthole ini i-ratio indlela elula leyo. Kodwa kuyenzeka ke bekunike enye information bakunike for example ama percentages bethi khona ucarbon mhlambe u10% uhydrogen u70% bese ku-oxygen abe i-remainder mhlawumbe abo 20% bese bethola empirical formula. Uyazi ukuthi sekufanele uthathe lawo ama-percent lawo uwa-convert abe yi-mass. Into yenzayo nje vele ushintsha u-percent lawo ushintsha u-divide ngalutho multiply ngalutho uvele lo 10 no 70 no 20 sebe ngama-grams bose ucalculate ini ama-moles from ama-moles uthole number of moles from ama-number of moles ubusithatha the smallest number yama-number of moles udivide ngayo zonke lezi number zama-moles uthole i-ratio. Kodwa ke la bathini compound S has an empirical formula of C3H6O and a molecular mass of 116 grams per mole. Write down the molecular formula of the carboxylic acid. Uyabona ke ngoba basinike ini i-ratio basinike ini empirical formula. Itasa soyenza ke manje sesobuka yona ke le empirical formula basinike yona kufanele uvakashele ke manje ini i-periodic table. Isikhathi ke sokuthi uvakashele ini i-periodic table. Sekufanele ibuze ke manje ukuthi batheni lapha ya
bathe u-C3H6O kanti i-molecular formula ubani i-116. Sebethi-ke write down the molecular formula of the carboxylic acid. Ngoba bathe i-empirical formula la ikanje, into esizoyenza-ke manje usuzoya kuphi kwi-periodic table ufike uyibuze noma ucheck ukuthi ucarbon le number atomic mass ka-carbon yuba uzothola ukuthi ubani u-12. U-12 ngizomultiply ngobani ngo-3. Yini ndaba ngimultiply ngo-3? Yini ngoba kuno-carbon abangaki abawu-3 ngokwe-ratio. Uyabona? Bese uyaqhubeka uyayibuza ukuthi faka uplazike lapha. Bese uyayibuza ukuthi how u-hydrogen yena i-atomic number atomic mass yakhe ubani u-1 multiply by bani u-6. Uyabona? Buzofaka u-plus. Iveza ukuthi oxygen uyedwa. Okay, oxygen-ke laphana kwi-periodic table uba yena u-16 ulokhuzana u-oxygen. So sengizothi multiply by bani u-16 ngoba unjani uyedwa. Okay, ake senze imaths-ke la sibaleke. O12 abawu-3 mas 12 3 times 12 benza bani u-36 plus 6 plus u-16. Okay, la sesoba nobani 36 plus 6 u-42. 42 plus 16 u-58 grams per mole. Uyabona esithola manje yini i-molecular mass yani yelokhuza noma sithi empirical mass asisho kanjalo ngoba bathe yini i-empirical formula imkanje. Ngoba sesinalo na ke manje sesomthatha lo sivele simfaka phansi kabani ka-116 sithi divided by 58. Into esayithola la sothola ini i-factor. So 116 divided by 58 lokho sinika bani u2 i-factor ke le. Lo 2 sesomenza kanjani? Bathe lapha sifune ini i-molecular mass. I-molecular mass sizoba ubani ke manje? Sengizothatha lo 2 lo ngimultiply ngawo lezi number la. Sengizoba nobani no C6H12O2. Uyakhumbula ngitheni? Ngithe mina ukuze ukwazi ukuthola i-empirical formula mawunikwe i-molecular formula. Nansi molecular formula uzodivide ngenamba enjani encane nangu-2 divided by 2 kwenza bani u1 divided by 2 kwenza bani u6 divided by 2 kwenza bani u3. Uyabona kumehluko ke nakho. Ngithe kuyenzeka i-empirical formula ifane nani ne-molecular formula. Kodwa in this case i-empirical formula ethi 361 ayifani nani ne-molecular formula. Lo usitshela ngqo ukuthi kulezi molecule bangako carbon bawu6, o-hydrogen bangaki bawu12, la bawu2. I-ratio nje le. I-ratio ke ikusiza ekutheni mawusufuna ukuscale up into, uyabona? Uyabona nje ama recipe makuthi uke uyihluphe mhlambe ngokuthi ake sibhaka kanje. Uyabona mafuna ukubhaka ama scones noma ama muffins, kufanele usebenzise inkomishi ezithize. Inkomishi ka-flour mhlambe ezu2 noma ezu3 depend ufuna ukwenza inega kanani. Mafuna ukwenza lokho okuncane mhlambe inkomishi yodwa ka-flour, inkomishi kashukela mhlambe u1/2, amaqanda amabili ngenza isibonelo yabona. Lokho sikubiza nge-recipe. Ngisho ukuthi unopheka ukhari, kufanele uyazi ukuthi i-recipe yakhe imi kanjani. Ama ratios la sisebenza ngawo. Uma usufuna ukuphakela noma ukuphekela umphakathi, you scale up leyo nto leyo recipe yakho ngokuthi uyimultiply ngale number le mhlambe ofuna ukwenzela ngayo abantu ukuseva ngayo abantu. Ngiyema lapho ku 2.3.2.